Umlahla efake i-shirt le-card yakhe lalama stripes no-jean namateki. Igama alishe ngene office sasela ku-Jeep naFan Village. Wathi engene office wakhuluma nje lokubhuqa kwakhe kubusiza. Wathi awunihleli nesitha sami. Ayithulela ke. Ngathula nje ngendlela engathula ngayo. Kwagcina kukhulunywa ke nje. Kakhulunywa ukuthi ungabuza kwafika ubabuthola wangibuza babuthola amabutho wenziwa yini ukuthi ethi uPhumlane ecela ukuthi uyomlekelela uma esebenza ebese wena unqaba. Ngisichazeke isizathu ngendlela engasichaza ngayo. Igama agcina elikhipha ekugcineni uPhumlane. Wathi ngcono kuphume oyedwa. Igama lesho ngingakhuluma iphutha, igama lesho wathi ngayasebenza nesitha sakhe. Ngingakwazi na ukuthi ngiyisitha mina kuye. Ngawushiya lapha kumhlangano ungakapheli. Bese akhuluma ngiphumela ngihamba. Ngoba vele ngangeke ngize ngikhona ukuthi nginqabe ukuphuma ngoba vele inkampani ithi Amabunjwa Records ilabel. Angeke uze kuphume umnini wamabunjwa kusale mina. Yes. Ngaphuma ngaleyo ndlela ke bhuti kodwa nje ukusebenza sasebenza kahle nabo abafowethu kwanezihibeke nje zobuculo ukuthi omunye umculo kamncengo omunye nomunye akamncengo omunye kodwa nje cha ukubambisana sabambisana kahle. Ikuphi ezethi uyisitha sakho nowakwenzayo kanti awenzanga lutho nje wena ukukhombisa ukuthi usuyisitha sakhe. Mfowethu wasicula Yeah. ngasebenza mina ukucula lokho kumsebenzi ke mangisebenza imlungu nami yona into engithembele kiyo lena okwazi ukuthi ungithathe ngizofika ngilove ukuhlala endlini ehostel ngoba ngihlalela ehostel mina ngilove ukuhlala ehostel endlini ngizohlala nawe lapha eflatini ngikuresisa right ingatholi lutho lapho ngiunderstand lokho uhambe uyokhipha umsebenzi ukuthi angithandi ngibale ingoma ukuthi iziphi naziphi azaziyo naye ukuthi nokuthi kwafa kwamabutho kodwa kwakufihlwa lokho ukuthi uyafika kondabi zakwaba ngempela nginengoma nami enginegalelo kuzo kodwa ngizange ngibhalwe ngisho ngemuva ecover nganginendaba ke nokushuta yabona nje khona edlala emsakazweni yathi kudala sibashova. Yes. Wokulalela u1 walapho uthi u1 walapho usukushawa yimi kodwa ngibhalwe ngisho kwicover shothi mina ama royalties awangifanele afanele ibona. So nje mfowethu angazi ngathini futhi kodwa nje mfowethu wena wabhobo kahle ungakuphethe kahle ngona ngalokho sho kahle hle mina kwakufuna ngibe umfana nje ozohamba esula lapha enyathela khona ngodaka angisuye phela umfana mina futhi angizele lapho ngangeke ngishunqise impepho ekhaya ngithi ngize eGoli ngishunqisela impepho kuzoncenga umfezi anginamsebenzi naye mina nami ngiyasebenza lapha ngiye ngizwe ethu uyahamba ekhuluma ngoba wazi umbona ngani nakuthiwa uyabuzwa ngami igama lokuqala lishoyo utshwala lobe besikuphuza naye ngelinye ilanga wathuthuthi wakhuluma kukhulunywa ngoZanefa wathi oZanefa bebhema insanga eseyikhipha yena ayekade ibhema naye so lento otshwala hamba ngibheca ngayo ake nimtshela akazama ukunya ngoba lokho utshwala besiphuza naye angikufihli lo futhi ngiyaphuza mina ngikufihli. Yes. So nje mfuthu akukho esakubanga naye kuphela sakubanga nje uncenga mina mfuthu uncenga nangikwazi ukuthi unemali udumile lo ngeke ngikufihle abantu abaningi baye bethi mabutho uhlaza Yeah. mabutho uyaphuza Yeah. mabutho ubhema insangu yeah kuningi nje abakushoyo angekho hlaza nenkinga yodwa into mangayizwa angikhona ukufihla lokho iyona into engayifunde ekhaya leyo phela ngisuye mina umuntu wesifazana ukuthi ngizothula nento thile ngize ngikubalela amagxatho ukuthi uqale la wagcina la waqala la waqala la cha into nangayizwa ngisho ngaleso sikhathi leso uma ufuna ahlukana noma abe nemali engakanani ngamani uhambe nayo imali yakho indlela nje engiyiyo mina angikwazi ukuthi ngiyifake. Yes. 2
la bathi utshwala ngiyaphuza vele ngomuntu phela ukucula lokhu ufana nefame wona ngale nkathi uvuka emsebenzini nami ngisuke ngivuka ekseni ngidlala isiginci ekufuna ngizoculela wena osebenzayo ukuthi uma ungixoshisa emsebenzini uthi angiphile kanjani okuyingoma mhlawumbe eduduza wena umuntu osebenza ifame so nje lona uthi ngiyaphuza akazama okunye mhlawumbe angipheca ngakutshwala kuphuzwa umuntu aphuzwa zilwane ngumuntu nami ngiyaphila ukucula kuyicareer kuumsebenzi kimi angeke phela ngibufihla umjalo bami ukuthi sengizophuza emva kwecapha kuphela into engadingeka ukuthi ngiphuze ngibe yiswengu kuphela kodwa ukuphuza ngiyaphuza ukubhema ubhema ngiyabhema nakho futhi kodwa ke ohlaza ngosebenzisa lona abahlali bewugagula ku Facebook ngake ngawusebenzisa angisawusebenzisi since ngafika la eGoli angusebenzisi ngawugcina ekhaya ngawugcina ekhaya so nje omunye umuntu nayo lo nganoma inhlanhla noma ibhadi no ukuthi umuntu nayifisa nje ukusho noma yini ngomabutho umunye uzothi mabutho ngidibane naye engamdaki wensanga umunye ngamdaki utshwala ngadibana nje lo ngeke ngikufihla ngadibana nobhuti ukhole ebhasini sidibana estudio nakhona nje ngangiyozenzela ezinye izinto sethi kimi sihlangane ephasijini lapha kwayena uthi wena mfana ubuyaphi naye ngikhona bhuti sethi kimi uphi umsebenzi omusha ngoba lo mdala ngiyawazi ngithi mina ngisenenkinga athi kimi wokulethi CD lakho eMabunjwa Records babesela ku Van Villach no Jeep athumela umfana wakubo kaLandi iCD eJabulani Mall lahambisa umfana wakubo akuthiwa usakhilo amajola alahambise alithatha lahambise ngempela umfowethu ngeqiniso nje lakhe alahambise lapha eMabunjwa Records akuphelanga ngisho amaviki atheni abe ngifonela kwathiwa ndoda right uthi ungangena estudio ngathi yebo kwathiwa ikhona angena ngawukhipha i-takeaway lapho ngangiphethwe ubaba uthwala sikulungise lo ngangaphethwe imfezi ngangiphethwe ubaba uthwala kuukuthi i-record label yayekade iyaMabunjwa Records mfeza akaza ngiphathe mina ngazi ukuthi awuphethwe ngifezi cabanga wazokuxhaphaza ke dad lalela mfowethu mina umuntu wayengiphethe nowayenemali yokuthi angisize ubaba uthwala ngoba umfezi namanje ngisho ngakwe ngithi angirekhode ngiyarekhode umuntu engakhona ukuya ku baba uthwala ngifike ngithi baba nakho nginenkinga kanje ngicela ungifake e-studio namuntu angifake e-studio lo umfezi nawo usalwela impilo ukuthi aqhubeke phambili kuloko aseyikho manje yebo sesebenzile yena umfowethu kodwa ke ukuthi aqhubekele phambili nempilo angeke akhona ukuthi angidonse noma tete mina umuntu osengangitete ushesha wakushiya ubhuti ukhole ebhasini wayenzizwe njani le ukhole ebhasini mfowethu wakubonayo ngalesa sikhashana ngalimala mabhuti lapha ngalimala kakhulu ngoba mhlawumbe ngabe ngikude kakhulu loya ubekumele kuba ubhuti loyana beside ukucula nangokuphila nje ubeba ubhuti loya mfolo yana kwasho ukuthi uNkulunkulu akabagcina abantu abenza kahle lamfo bekukhathalela ukuthi wendoda kuyangenwa ngelanga lokuthi estudio uright yini ukuthi ungangena ngingafika lapho so practice nayifikile futhi afike nayithi ufikile afika asho udayi ngeke ntwana sibuye sibone angeke kulunga namhlanje noma kusasa ake sithole inzukwana nje sibone amaseli right is naye buya futhi ethi wendoda usu right ngithi hayi ayise right manje naye buya athi ayise right akusasa sihlala amagqoze ngomini indlela e-right kwasho ukuthi kinjawo uNkulunkulu wenza ngendlela enza ngayo kwayesengishiya ke nabo ke lapha shuthi kahle kahle yena kuwe wayekuthanda ngokuthi uyacula yaphela ekuthatha njengomfowenu yebo sasiphila leyo mpilo lokuthi cha umfowethu lona mina bengeke ngingafonela iginci bengeke ngifonele nje ezinye izinto uyazi webhuti kunenkinga la athi ayiwendoda ukuthi angeke ngikwazi ukusiza ukukhokha kulomfo wakwaMbhele noma ke ibandla lo ngeke ngikufihle futhi angangilwe ngigigiyela
igenge ayizange zikuthanda ukuthi ivuma ukuthi isiginci sasifunda kuloya mfolo Endawo ngabe. kwakukumeya nendlela nje ayekade eyiyo nesimo sempilo yakhe igenge imeya abantu kuyabazi banjani Yeah, babe uSpox. sonke sasifunda nje kuSpox bemeya kodwa bona bemeya mina nama ngikufihli lokho njengamanje uSpox lo engikhuluma ngaye ukhona donse inqola la eBackstage kodwa ngikufihla ukuthi ngasifunda kuye laba bayakufihla beshaya ngathi akekho umuntu ongayifundela isiginci ngeze umuntu ekukhohlisa akekho Khona izolo engihleli nawe uthi wena ayifundela isiginci. mhlawumbe wayebheme ugwayo unespirit mhlawumbe wathi ukudidadideka nje ekhanda kancane isiginci uyifundela mfowethu ngoba nami isiginci ngiyadlala kodwa ngeke ngisho ukuthi ngiyasaza ngizothi ngisasifunda ngoba kufika kusasa bangaphe kwami uthola ukuthi ngempela angikhona ukuthi ngibehlule yikho ke isizulu sithi ufunda uzuve Impela. izandla ayifani